Sacela ukukhuluma nalo baba lo uNhlanhla General Mkhwanazi. Mkhwanazi, uyakujabulela yini ukubulala i-youth kanje? Uyakujabulela yini Nhlanhla Mkhwanazi? Ungabuzi ukuthi uhulumeni wadala namathuba omsebenzi. Nhlanhla Mkhwanazi, nawu wrong bhuti noma baba. Uyajabulela yini youth uma ingasebenzi kanje eSouth Africa? Uyakujabulela nawe lokho? Ukuthi nje ujabulela ukushaya amakhanda entsheni because nawe uyabona ukuthi abantu abaningi ubabulalayo ubulala intsha kuphela oyibulalayo. Uyakujabulela yini lokho? Uhulumeni ukuye kuyena umbuzo ukuthi le ntsha engiyibulalayo uyayidalela yini amathuba omsebenzi? Iyakwazi ukusebenza intsha le wena oyibulalayo Nhlanhla Mkhwanazi. Nhlanhla Mkhwanazi nawe u-wrong kodwa because mina ngabe uyabona ukuthi abantu babulawayo yintsha. So Nhlanhla Mkhwanazi awukusicela sesithuma wena-ke manje ukuthi ukubuza uhulumeni ukuthi amathuba omsebenzi ngaba khona yini na entsheni lo ibulalayo because asisebenzi Nhlanhla Mkhwanazi. Singenza noma yini ukuze sikwazi ukuphila kodwa manje nawe sikuthemba uyasibulala. Nhlanhla Mkhwanazi akuyobuza uhulumeni ukuthi amathuba omsebenzi akhona yini ukuthi kusebenze intsha. Yilokho esikufunayo kuphela, asifuni eziningi kuwena. Because manje siyafa sibulala wena namaphoyisa akho ayasibulala kakhulu futhi. Nathi sizama ukuphila kodwa uhulumeni akasidalela amathuba omsebenzi. Cela niqinisise amathuba omsebenzi Nhlanhla Mkhwanazi nisibone ukuthi lento enisina siyayenza ubugebengu sizobenza yini because nini nisibhala amathuba omsebenzi. Nikwazi ukusibulala kuphela kodwa uhulumeni wenu anikwazi ukubuza uyasenzela amathuba omsebenzi. Nhlanhla Mkhwanazi ni-wrong bafowethu. Intsha ayisebenzi. Intsha kahle kahle ayisebenzi. Ivalekile amathuba omsebenzi. Uhulumeni adabona amathuba omsebenzi entsha. Mhlawumbe lokhu gebengu omngaka eSouth Africa bungehla because intsha engasebenzi. Labantu abadala abasebenza vele babesebenza vele basibambelele labo abesebenza khona. Nhlanhla Mkhwanazi msana ukusibulala sibulala into engekho. Sesanicela manje. Lento eniyenzayo sicela niyiyeke Nhlanhla Mkhwanazi nohulumeni wenu uRamaphosa. Because manje siyafa thina siyi-youth. Sifela amaphutheni. Nina nisibulalela amaphutheni. Eningakwazi ukusilungisela izinto sikwazi ukuthola umsebenzi sisebenze. Intsha iyafa kakhulu futhi ibulawa yinini amaphoyisa. Because ayisebenzi. Dalani wonke umuntu ophila eSouth Africa amathuba omsebenzi. Umuntu mengasebenzi enze njani? Nisabamba inkunzi enze njani? Mkhwanazi anikhulumeni nenake. Umuntu ongasebenzi enze njani? Aziphilise kanjani? Ahlala athule engabe khona imali engenayo kuyena. Anikhulumeni Nhlanhla Mkhwanazi. Khulumani bafowethu. Ningasibulani sibulale lubala khona lento eniyenzayo sibulale lubala. Igebengu esithe ekade sikhuluma ngazo namhlanje esezishonile kade zidubulana namaphoyisa zu-105. Sithe mangabe sibheka inani lazo sabona ukuthi angeke sithi lezi gebengu zilwisana kakhulu namaphoyisa zihlukumeza amaphoyisa kakhulu ngoba amaphoyisa ashonile ngalesigameko awu4. Igebengu yebo ziningi zu-105 amaphoyisa awu4. Ngasho wena ukuthi kushona amaphoyisa amancane kunegebengu. Kodwa kusalayo iphoyisa elilodwa libhekelene nokusiza ubhekelela impilo zabantu abangaphezulu kwa1000 la eprovince yethu. Njengoba kade ngishilo nje ukuthi sinabantu abawu12 million, 12.4 million, sinamaphoyisa ngaphansi kwa20,000 kuphela. Lamaphoyisa ke uthwe ngaphansi kwa20,000 awasebenzi wonke isikhathi sodwa, asebenza ama-shift. Abanye basuke semakhaya, abanye bazongena ebusuku, abanye bangena ekuseni. Njengamanje ubasihleli nje wathola ukuthi asemsebenzini ngaphansi kwa5000. So mawuthatha lo 5000 uthatha lo 12.5 udivide ngalo 5000 uzobona ukuthi bangakanani abantu efune bagadwe iphoyisa elilodwa. Manje lo limaze lelo phoyisa elilodwa kufana ukuthi ubulala abantu abangaka. Kanti ifuna la maphoyisa kade ehambe yosebenza belingahambi lodwa behambe emaningi mhlawumbe be10. Leso sikebengu masiqala sidubula sikwazi ukubulala elilodwa kusho ukuthi ngabe sihambe kahle bese ngabulala wonke lo10. Ngabe sibulala wonke lo10 kusho ukuthi bangaka abantu bezosala dengwane bengenawo umuntu ozobabhekelela ukuphepha kwabo. Njengoba kade sibona nje inani labantu asebeshonile eprovince yethu kulonyaka esiphuma kuona kule nyanga lezi ezintathu u4278 abantu abadlula emhlabeni bebulawa izigebengu.
makufika igebengu ezu-1000 ezu-105 kodwa kube kufa abantu aba-4200 lokho kusho ukuthi igebengu zincane ezishonayo baningi abantu abafayo abangenamacala ababulawa igebengu so kumele ke kuvikelele labo bantu nokuthi kubhekelele indaba yegebengu kakhulukazi yebo ziningi eziboshiwe kodwa labantu ababoshiwe abanye ababoshelanga amacala lawa nzima kakhulu kufana nokuthi nje umuntu aboshelwe ukuthi weqa ispeed somgaqo into enjengana leyo noma uboshelwe ukuthi adayisa utshwala ngena license into enjengana leyo zingahlunguzi kakhulu abantu kodwa baningi ke omunye aboshelwe ukuthi untshontshe kunabo mama abahamba ongene etolo lapha afika ntshontshe ukudla kwengane mayithi uyaphuma lapha eminyango security imbambo usiyaboshwa so ila wonke amacala khona abacala abantu ababoshwa ngoba beshayena xabana nomunye bashana ngempama sekuvula icala usiyaboshwa akhona amacala njengana lawo esingenandaba kakhulu hayi ukuthi asinandaba siyawaphenya kodwa akuwona amacala asihlumeza kakhulu la hlumeza kakhulu la kudlengulwa khona abantu ila kubulawa khona abantu injalo njalo nala kurojwa khona abantu bangena endlini yakhuleke bakhome ngembese bakhome ngebhamba kuthathile. Hello Mzansi, welcome to Nkosazana Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Kunesigebengu lisende message siyisendela uNhlanhla Mkhwanazi saying ukuthi kungani Nhlanhla Mkhwanazi ababulala mabathi bazama ukuphila. The reason why yakhuluma so ukuthi uNhlanhla Mkhwanazi owakahleki nesigebengu. Nhlanhla Mkhwanazi yasicisha isigebengu especially nje moto wendele into ukuthi ufuna ukudubulana nemaphoyisa cha udoya kagoqanyawo because ngeke nje uNhlanhla Mkhwanazi aze akwekele onke igebengu letenta igebengu lapha eKZN tiyadi ukuthi kunenkonzo lapha eKZN lebitwa ngaNhlanhla Mkhwanazi kaMdubule. People are even making fun of him saying ukuthi uNhlanhla Mkhwanazi udubule kuqala. So this guy was saying ukuthi kungani Nhlanhla Mkhwanazi babulala because bazama kuphila awukho umsebenzi eSouth Africa kungani ababulala because nabo bayadizamela badiphantela ukile yini nawo ukuthi government ngokuthi labantu laba wayibantshontsha. And people are saying ukuthi hayibo wena as-negotiate thina futhi asilaleli nje igebengu lento lokukhuluma konje mbhetho ukile wahamba nawo ufuna umsebenzi. So if nene nihamba nibulala abantu nibamba abantu tinkunzi nibadlengulana konke ku right but uma Nhlanhla Mkhwanazi siyanqisha sekurong. So people are saying ukuthi hayibona kufanele kukhona lokubhemile ngoba lento lokukhuluma ku ayithathi nje not effect ukuthi uthathe ifone wathi recorder wende video wayiposta uposta msangano kuyakhombisa ukuthi cha ngazi usinale ngqondo yakho ayisebenzi kahle. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I'm signing out. Good.